bazalwane ngokushesha. Yo, azingasingayile maza ngayikwaza wami. Amakhosi chapter 4. Engithandayo nje bazalwane ukuthi ubabnene uwakhavile uhafu wawo. Akabonga uJesu. Uthema ngabe ishaya le ndaba yowesifazane waseshunemi bathi hayibo kanti Jesu njani. Ngoba intshumayelo yakhe yanamhlanje. Hallelujah. Verse 4. Amakhosi esibili chapter 4 kunendaba nje ngifisa siyibone lapha yabantu besifazana ababili omama ababili baseshunemi ekameni kaJesu. Osethwele athole mic. Kodwa ngiyathanda ke bazalwane ukuyixoxa nje noma singayivula bese uphinde uvula uJohn 15 verse number 7 ube umunwe khona ekameni kaJesu. La bazalwane ukhuluma njengoba esho lubabnene isihloko sakho sithi amafutha omfelekazi uElisha nowesifazane waseshunemi. Akabonga uJesu. Ngicela nje ningifundele uverse 1 kuphela. Nisi ukuthi ukhala kanjani owesimame ekhala umuntu kaNkulunkulu. Verse 1. Verse 1. Wakhala uElisha owesifazane othile wabafazi bamadodana abaprofeti. Wathi inceku yakho indoda yami ifile, wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uJehova. Sekufike umtshelekisi ukuzithathela abafana bami ababili babe izigqila. Hallelujah. Bazalwane kana umuntu mangabe kweleta omunye mangabe sefika ezofuna isikweleti sakhe afika isikweleti sakhe awunayo imali yokusikhokha thiwa wayenawo amandla ukuthi athathe amadodana akho awenze izigqila. Hallelujah. Angathatha angifuni nizwe ngabe angathatha amadodakazi uthatha amadodana awenze izigqila. Nikhona amadodana? Akhona amadodana namhlanje? Nawo bazalwane ngifisa ubheke kwi-neighborhood yakho ukuthi ngeke yini uphele u5 minutes ungambonanga ungayibonanga indodana ethwele uthayela imihla nemihla ihamba iyodayisa. Ngifuna ungitshele mawufika ekasi lakho ukuthi ngeke umbone oyindodana ethwele isijumbane engazi uthweleni eyodayisa edayisela nje ukubhema kuphela. Kwafika umtshelekisi wafika kowesifazane wafika engenayo imali yokukhokha wathi lalelana ngoba nayo imali yami yokukhokhela ngiyayithatha ke ingane amadodana akho ngizowenza igqila. Khalo wesifazane usethi umprofeti mangabe wenda nendaba ngiyakuzwa wemama yino nayo usethi owesifazane akho lutho anginalutho ngaphandle nje komfuma wamafutha. Akabonga uJesu. Ngamanye amagama bazalwane mangabe khulunywa ngomfuma wamafutha ukhulunywa nje ngento encane ukuthi utshweletse amaqanda utshweletse into enizoyida kuphela. Usethi umprofeti lungeleke mama ngoba bazalwane ngifuna ukuthi
sazi ukuthi uNkulunkulu uyayidinga into akasebenzeli nje kufanele kube khona something you have to have something akabonga Jesu akekho umuntu ongenalutho you have to have something akabonga Jesu khona omunye umzalwane oshumayelayo yakhohle igama lakhe wazalwa engenangalo engenamlenze akabonga Jesu mangabe ezoshumayela nje uyathathwa bekwe phezulu kwetafula bese kubekwe imayiki haleluya akanamlenze akanazingalo kodwa unaliso haleluya you got to have something now lo wesifazane uthi anginalutho ndoda kaNkulunkulu ngaphandle komfuma wamafutha usethi ke phuthuma ke hamba uyotshela kwakwesibili ngiyangizwa bazalwane wahamba watshela kokuqala watshela indoda yafika njengolakhasha isizofuna imali yakhe ngesidlozana usethi umprofeti hamba ke manje utshele izitsha engiyamthanda la athi zingabe izincane haleluya ngoba izinto zikaNkulunkulu masehlisa amanetha ziqhamuka they come in abundance haleluya uyabona ukuba uqhubekile naleli uqhubekile nalo kwathiwa amanetha ayeseshuka kwaze kwabiza ukuthi ayomema abangani bakhe bezomlekelela ukhipha leli netha ngoba usindo salo sesiphezulu kwamanje thiwa ke lo mama ahambe ayotshela amafutha akabonga uJesu manje la ujeke wakhe kunomfuma wamafutha nazi izitsho useyibolekile komakhelwane useboleka okwesibili uyathela isitshelo sokuqala alokho ephumile nje amafutha aphuma nje amafutha ngiyacabanga ukuthi waze wafisa nanokubheka la ujeke wakhe ukuthi hayibo kanti amafutha kanjani lawo ugcwala u5 liter webhakede alitsheleke kumamkhizi aphinda kuthele futhi u5 liter awutsheleke kumashangasi uzugwa hayibo athatha u25 liter awuboleke lapha kashozi uzugwa kwaze kwafika la iphela khona izitsha uthi umprofeti seyiphelile na izitsha wathi seziphelile baba wasethi kulungileke nangempela amafutha anqamuka la ujeke wakhe lo amafutha akhe lo kungenelele bazalwane kungenelele umuntu wasuthisa abantu kwabaya abantu ngehlanze ezibili wangenelela wangena kujeke washintsha kwaba amafutha usethi ke lalela ke thatha ke lamafutha ke manje uyodayisa uthola iprofit uboleke ukhokhela ulakhasha mawuqeda ukukhokhela ulakhasha bese uyaphila ke nabantwana bakho haleluya uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane uNkulunkulu ongena nathi esimweni that is why ngithi you got to have something you have to have something akekho umuntu nje ongena lutho lo wesifazane wayenawo umfuma ukuthi kuncane anakho uNkulunkulu ungenelela kuloko okuncane nakho bring lokho okuncane nakho uzobona nje basidinga ingubo zokudayisa bazalwane eziletheni haleluya ngiyathanda ke bazalwane sidlulela wesifazane wesibili egameni likaJesu semzohlala phansi sifunde siqale verse number 8 problem solved lokala umama usekwazile ukukhokhela isikweleti sakhe wakwazi ukuphila nendodakazi yakhe namadodana akhe akabonga uJesu lithi iBhayibheli ke kwathi ngelinye ilanga uElisha wadlulela eShunemi lapho kwakukhona owesifazane ocebileyo na understand abazalwane this time ucebile ke lo wesifazane
akabonga uJesu ucebile ke lo wamcindezela ukuba adle isinkwa kwakuthi njalo nxa edlula waphambukela khona ukuba adle akabonga uJesu wathi angifuni ke imfundo yemina leli bazalwane ake ufunda verse 9 ngokusheshsha nje uphethe i-microphone uverse number 9 wathi endodeni yakhe bheka manje sengiyazi ukuthi ungumuntu ongcwele kaNkulunkulu odlula kithi njalo njalo bheka manje sengiyazi amen bheka manje sengiyazi ukuthi ungumuntu kaNkulunkulu ogcwele futhi uyadlula la ekhaya njalo njalo webo mama nikhona nikhona bo mama haleluya abantu besifazane bakhona amen ayikho into ngicela ukukhuluma nabaganile nabasazogana haleluya amen irrespect endodeni yakho it goes a long way hallelujah nizwile kuthiwa lo mama ucebile indoda yakhe kuthiwe ngani akhuluma ngalutho ngendoda umama ucebile umama loaded kodwa uba naleyo nto yokukhothama endodeni ethi baba ungumuntu kaNkulunkulu futhi sengiyakunothisa ukuthi udlula njalo la amen usethi lo mama bekunganjani baba ukube kwakutuli nje wayezothi kunganjani mphemba mina ekhaya ngibizwa ngosigananda bekunganjani sigananda uyabona kunezinto ngiyangicitsha njalo bantu besifazane ngibe ngingasaqala amen uyabona ayikho into ethobisa indoda njengoba uyinikeza indawo yayo amen ayikho into ethobisa indoda njengoba uyinikeza imbeko nenhlonipho haleluya ngisho ngathi iuhangu lwendoda kodwa nje wayithopa nje wena usinobe kanjani uyehla umhlwenga haleluya akabonga uJesu ngoba kunalento esayifaka uNkulunkulu ekuthiwa umhlwenga mawuphakeme ngeke ungenze lutho umbuza kumapheko mawuphakeme ngeke ungenze lutho ngithi mase ngithe no ungakhala uzubeka amamdekazi ngeke ubone lo mase ngithe nje no ngisho ngafonela usisi wakhe ngeke kodwa khona leli bhathini ekumele lithintwe thola ukuthi sengiyaqala ngekuthini akabonga uJesu hebe noma ngasayenzanga into ngalendlela efunwa uwena thina ngiyenzile uyibona ukuthi onayi lento kodwa manje ayisayona leya kodwa yo nawo lo wesifazana oseshuneni uyakhothama endodeni uthi ake simfakele iroom ake sinwebe ikhaya lethu sifake lenceke kaNkulunkulu ngiyathanda bazalwane oyifunda kahle ekhaya mina ngiyayisummarize nje uthi asinwebi ikamelo siqhuma odongeni sinwebi ikamelo sakhele lo muntu kaNkulunkulu iroom la ezothi mangabe dlula njalo simsevele khona isinkwa ngiyathanda bese sibeke nothi lwesibani haleluya ngoba uyazi lo sifazane uyaqonda ukuthi amadoda kaNkulunkulu anabo ukuthi
bese iyakhululeka inceku njalo ke mangabedlula idluliwe uhlale kameleni layo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bese ithuma uGehazi nenceku yakhe ke lo prophet uElisha igama lakhe kwakuthiwa uGehazi. Ethi ake uyobheka Gehazi ukuthi lo wesifazane angenzelwa ntoni. Akabonga uJesu. Mama bese iyakela uGehazi asike sifunde bazalwane 14 egameni kaJesu. Sifunda nje 14 wona wodwa no 15. Wayesithi angenzelwa ntoni na? uGehazi wathi impela akanandodana nendoda yakhe isindala. Wayesithi mbizi wambiza. Hallelujah. Nayi inkinga ke bazalwane. Nayi inkinga. Nikhona bazalwane. Ibani khona ke manje. Yina ngenzelwa yona lo wesifazane. Tholakala ukuthi one akana mntwana. Naye yesibili inkinga indoda yakhe isindala. Dali ndoda. Hallelujah. Amen. Bazongizwa bangizwayo. Dali ndoda. Hallelujah. Akusenzeki. Ngizoyibeka kanjani lento? Ngiyizwa bazalwane. Sekulukhulu. Satshe. Akabonga uJesu. Ngifundisa ngelinye ilanga zingekho ingane ibiology ukuthi ihamba kanjani. Hallelujah. Ukuthi uketshezi lo wesilisa lune pace ogijima ngayo. Hallelujah. Ola abantu alifani nolwabo. Ola alalo lasubatha ngoba usemncane. Manje lithi iBhayibheli indoda yayisindala. uNkulunkulu wenza izinto ezi-impossible zibe possible. Ake usho nawe ngifuna usho ukuthi uzongenzela nawe. Ake usho zisho wena ukuthi uzongenzela nawe. I know ukuthi izimo kwesinye isikhathi ayivumi mamumlifu. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi it looks like usushaya kodongeni, there is no way through. Kodwa uNkulunkulu mangabe ungasakwazi ukuphumela ngale uyaphumela yena. It's just that if ufuna ukuphumela ngale kufanele uengage naye. Mamumlifu ngeke ukwazi ukuphumela wedwa. Ungashaya ujonge isimongo sesibe bovu ube mabababo. Uthi ngizophuma ngolutho. Kodwa uJesu ngelinye ilanga wabonakala sengaphakathi. Wathuthula. Mawuhamba naye hand in hand. Hallelujah. Amen. 16. Ake sifunde 16. Ngonyaka ozayo uyakusingatha indodana. Wathi hayi Nkosi, wena muntu kaNkulunkulu ungaqambi amanga encekukazini yakho. Hallelujah. Awuphinde mawuhle. Wathi ngalesi sikhathi ngonyaka uyakusingatha indodana. Wathi hayi Nkosi, wena muntu kaNkulunkulu ungaqambi amanga
encikazini yakho. Hallelujah. Kuthi angithi bazalwane ngalesikhathi unyaka uzayo so besikuma new premises abenishayile ngishayele uNkulunkulu owenza izinto. Kuthi angithi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo so besikhonza sikhululekile singasakhonza sibheke isikhathi uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu owenzayo. Amen. Lithi iBhayibheli mufunda ngenzansi wakhulelwa wesifazane. Hallelujah. Amen. Now yavela ingane akabonga uJesu. Sengiyashesha abazalwane ngicabanga ukuthi isikhathi sami sesiphelile. Yabakhona ingane bazalwane. Ngiyacela nifunde yonke bazalwane igcina ku verse 37. Amen. Hallelujah. Amen. Now bangabizalwe ingane yazalwe ingane yakhula njengazo zonke ingane. Kuthenge linye ilanga kwakunebhizinisi ke la ekhaya kutshalwa izivini noma kutshalwa izinto ezitshalwayo. Thiwa lengane iyaqhamuka ikhali ukandukanda. Iyayithi ngafa ikhanda. Akabonga uJesu. Lithi iBhayibheli wathi umfana esekhulile waphuma ngelinye ilanga wayekuyise kubavuni. In other words, kwakuyisikhathi sokuvuna. These people, they had a business. Babe run a business. Wathi kuyise ngafa ikhaya. Hallelujah. Wayesethetha iwini yakhe muyise kunina. Akabonga uJesu. Ubaba ngikhuluma ngale ndoda esindala. Bazalwane ngifuna nihambe nami. Le ndoda esindala ebihluleka wangenelela uNkulunkulu ehlulekeni kwayo. Yangabe isahluleka. Yazalwa ingane. Ithe isizelwe yaphathwa ikhanda lasho kuyiqeda. Usethi ubaba omntwana ayimthathele nimise kuma wakhe. Hallelujah. Ngizothi namhlanje bobaba bazalwane. Amen. Asingaba abantu abashift izinto njalo. Hallelujah. Asinabi abantu abashifta izinto njalo. Hayi kwakumnandi lengane izelwe ikhula. Hayi iyakhula manje. Hayi mama awubone na ngiyacabanga ukuthi enhlizweni yakhe wayethi nayi ingane yakho nomprofeti wakho Elisha kodwa washo enhlizweni yakhula manje ingane. Hallelujah. Kepha wathi okay thiwa wakhuphuka wambeka no ngiyawuthanda u20 bazalwane. Yamthatha yamyisa kunina wahlala emathangeni akhe kwaze kwaba semini wafa. Hallelujah. Yathathwa ingane yayiswa kumawayo wazama ukuyikhona wazama ukwenza yonke into wayifunza inqumbe wayifunza lokho kodwa ingane yagcina yafa. Akabonga uNkulunkulu. Wakhuphuka wambeka embhedeni womuntu kaNkulunkulu wamvalela waphuma. Hallelujah. Ngizothi emini khona izinto mamshange ongeke uzukwazi ukuzenza ngokwakho okumele ukuthi
wathatha uyise la zaphuma khona. Hallelujah. Kodwa manje akaqhubekela afunde. Waphuma wasenze njalo mama sengaqeda bazalwane. Wabiza indoda yakhe wathi, ake ungithumele enye yezinceku nenye yezimbongolo ukuba ngigijimele kulo muntu kaNkulunkulu bese ngibuye. Hallelujah. Ngamanye amagama usefuna isource. Nikhona bazalwane. Usefuna isource yalengane la yakhona khona. 23. Kepha wathi uyelani kuye namuhla na. Akusilo elokwethwasa kwenyanga, akusilo isabatha. Wathi kahle. Wathini? Awukahle. Hallelujah. Webazalwane. Lo wesilisa indoda indala. Angivurungala thoko indoda indala. He is incapable. Ngamanye amagama. Hallelujah. Usethi ke uqala uthi ayihambi ingane iye kunini. Mabe uma wengane esethi ophela ke imbongolo ingane iye kulowa prophecy owaprofetha ngale ngane. Usethi hayi uphela kwenyanga namhlanje. Hayi isabatha namhlanje. Hayi ngeke sikwazi. Hallelujah. Ifeeling ngani ucabanga ngeprofit yebusiness. Ifeeling ngani ucabanga ngamasabatha. Hallelujah. Uthi uJesu kwenindawo ubani ongathi isilwane sakhe singene emgodini angasikhiphe emgodini ngoba kuyisabatha na. Angavela impendulo. Lithi iBhayibheli wahamba lo wesifazane nengane. Lithi iBhayibheli uGehazi wababona beqhamuka beza. Usethi umprofeti awubahlangabeze Gehazi. Umama uzohlangana noGehazi. Ngifuna nizwe kahle bazalwane. Umama uGehazi phakathi nendawo umprofeti egcineni akabona uJesu. uGehazi uhlangana nomama qala athi umama athi uGehazi mama nisahleli kahle kodwa ekhaya linjani ikhehla unjani ubaba unjani umntwana athi umama konke kuhamba kahle all is well. Hallelujah. Ngizothi awukwazi ukugeka amagula ungakafiki kulo. Akabonga uJesu. Hallelujah. Uza wageka amagula esefika kumprofeti uElisha. Selifunde lapho mamhlenga ngophi umuntu amhamba nami. Uthi wayesethi, ngake ngacela yini indodana enkosini yami na? Yes. Angishongo yini ukuthi ungangikhohlisi na? Verse 28. 28. Yeah. All right. Awushaye. Pindu 28. Wayesethi, ngake ngacela yini indodana enkosini yami na? Angishongo yini ukuthi ungangikhohlisi na? Yeah. Wayesethi uGehazi, bhinca izikhali zakho, uthathe udondolo lwami ngesandla sakho, uhambe. Uma uhlangana nomuntu ungambingeleli. Uma umuntu ekubingelela ungamphenduli. Okay. Ubeke udondolo lwami ebusweni bomntwana. Okay. Ngifuna abazalwane 28. La ethi khona. Ngayicela indodana enkosini na. Akabonga uJesu. Khona izinto la bazalwane uNkulunkulu edinga khona ukuremindwa khona. La uNkulunkulu efuna ukukhunjuzwa khona ukuthi awushawo yini wena Jehova. Ukuthi emlonyeni wakho kunamazwi okuphila.
khona uNkulunkulu. Uthi wena uNkulunkulu we-abundance. How come ngesisimo wena ukhona? Akabonga Jesu. Hallelujah. Now owesifazane uyacomplaina la ukuthi ngakutshela ngathi ungangikambela mama. Hallelujah. Uyamthuma ke uGehazi uElisha uthi akahambe nenduku yakhe afika ibeke phezulu komntwana. Nizoyifunda kahle bazalwane in details. Afika umntwana angavuki. Akabonga Jesu. Abuye uGehazi azothi le nduku yakho ngithume ngayo ayisebenzanga. Hallelujah. Funda manje. Wayesethi kuGehazi bhinqa izikhali zakho. Awufunde uverse 32 la uElisha esengena khona endlini eseyihambela yena ngokwakhe angithuthumile uGehazi nenduku yafika induku yangasebenza manje uElisha useyayingenela manje usehamba manje yena himself. Ngifuna sazi ke bazalwane ukuthi uElisha urepresenta ukukhona kaNkulunkulu, urepresenta uNkulunkulu. 32 uElisha esengene endlini bheka umntwana wayefile elele embhedeni wakhe. Hallelujah. Namanje umntwana ufile ulele embhedeni. 33 wangena wabavalela bobabili isivalo wakhuleka kuJehova. Zikhona ikhathi la kufanele khona ungene kumbili lakho uvale. Ukhulume noJehova. Ukhulume nowakhile. Hallelujah. Uthi Jehova awungakhanga ngidekhethe. How come? Uthi Jehova awuzange wena wangakha noshukela. Wena kushukela Nkosi na. Uthi wena Jehova awungenzanga kanje. Wathi wena izwi lakho ungaphile ngokwesabekayo. Uhleli ekumbini lakho nivalelene noJehova. Uyamkhumbuza izinto akuthembise zona. Uyamkhumbuza izinto akwenzele zona. Hallelujah. Amen. Wakhuphuka. Walala phezu komntwana. Yes. Wabeka umlomo wakhe phezu komlomo wakhe. Yes. Namehlo akhe phezu kwamehlo akhe. Yes. Nezandla zakhe phezu kwezandla zakhe. Yes. Lapho esekhothama phezu kwakhe inyama yomntwana yafudumala. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona njengoba ubabnene enemoto iFord Ranger akabonga Jesu. Ngisho angagijima lonke itshela imnyama ethi ngisizeni. Nayi iFord Ranger yami yethu 1 no 2 no 3. Abaziyo bazothi hayi mfundisi mangabe yenza nje isuke ishoda ngokuthi agijime aye kaMidas abuye naleyo nto ethi ishoda iyashoda bayifake yenza the same thing athi ngeke no akayazi into ayenzayo aphindele komunye athi imoto yami yenza 1 no 2 no 3 athi hawu ukubuze kumina ukale kumina no kale kuyena wenza iphutha wafakisa lensimbi akuyona lensimbi ile nsimbi agijime into kaNkulunkulu igijimise emfishane ithathe le nsimbi ifake insimbi ishawuke imoto yenza the same thing athi awungeke ngawe uyaphela imali yami awuyaphela imali yami ubhalela wena sithandwa sami ashintshe aye komunye umakhenika athi no wena yenza ukuthi yabona ke manje mina usufike kwabokugcina mina into engizoyenza le moto yakho ishiye la kumina uyilande sasekuseni le moto idinga u1 no 2 no 3 hamba uyolanda u1 no 2 no 3 ubuye sasekuseni uzolanda imoto mina ngu-showcase ngivunyiwe etshela imnyama lonke ngivunyiwe barani lonke ekuseni ngovivi ufika ulanda imoto yakho nanophela ukuthi uyafika imoto yenza the very same thing kodwa
once wathatha imoto yakho wayisa ka-Ford la yakhiwa khona. Hey bazalwane, bangabifika ka-Ford la yakhiwa khona bazofike bayifake la esibelethweni sayo la yakhonsivwa khona. Ibazalwane bese benamathela izinto zakhona bese bekhuluma izinto zakhona. Lithi iBhayibheli uElisha wabeka isandla phezu kwesandla umlomo phezu komlomo. Haleluya. Yonke into yaqondana, imoto yakhe yoqondana ka-Ford. Haleluya. Ngisho ngayaphi athi umuntu ufika nekhandela elimhlophe nelibomvu neliyelo kodwa kungalungi. Uye komunye athi ngizokukhandela inxeba wena, ngizokufaka inxeba emakhaleni, ngifaka inxeba esiqeni, ngifaka ngisho nasemkhaleni, izohamba lento. Kodwa ufike same thing yenzeke, ufike futhi zikubambe ipoke, zikubambe ngathi ziyaqala this time. Usuke uye komunye athi no, le nxeba yafakwa. Wakafakela afaka inxeba ene-yellow and green. Mina ngizofaka inxeba ene-yellow no green no white. Ngoba iy'nto zakho kumele zibe mhlophe. Ngifuna ukukhanyisa iy'nto zakho, fika nekhanda elimhlophe bese ngi-add inxeba emhlophe. Ufika hayi bazalwane. Baphinde bamtsotsi bahlale wena ngeke asibakhala ukudlala. Haleluya. Bakhinye noma ngabe usuhamba ususetheksini this time. Uthi awu bebengikhinya ngilele manje sebengikhinya noma ngihamba. Haleluya. Uye komunye athi ngizokukhandela inxeba ke manje enesiqamelo. Ngizofaka impukane phakathi. Leyo mpukane bazalane. Uyithatha inxeba usungcweba yewe bazalwane ke ngibone la sivoca khona phela kufanele ukuthi umuntu mangabe eqeda ukuvoca bese yeshaweni ayoshintsha kusinqaba kusithi Jesu. Awu Jesu mhlengi wethu, igama lakho lihle lavela ezulwini limnandi lithi so yo bayahlupheka abantu. Umbona umuntu ehamba eqhizile ubona ukuthi awayazi yahlupheka ingane leyo. Ubona uhlupheka nje ehamba engashobo lutho. Bazalwane ngizonibongela egameni likaJesu. Enye uthola ukuthi kwakuyilena ethiwa into zakho sizoyikhanyisa, sifuna ulethe intambo emhlophe sopothe isiyaze yaba nensila. Awudlala phela insonto, isiyaze yaba nensila. Ihamba bayazi abazalwane khona lento ekuthiwa oDorothy. Ihamba iqoqo oDorothy andeni. oDorothy bazalwane nina besilo. oDorothy ilento othola ukuthi indwangu isinamagaqangana uthola oDorothy ke leyo. Uthola ukuthi inxeba isirole oDorothy yabarola. Hamba ka-Ford. Hallelujah. Ithi iBhayibheli yaqala yafudumala inyama yomntwana. Funda makamhleki bese umpostoli ezokhuleka egameni likaJesu. Hallelujah. Wayesebuya wahamba khona endlini. Waya phambili. Wakhothama phezu kwakhe. Umntwana wathimula kasikhombisa. Hey. Kangaki? 7 times. Izinto kaNkulunkulu mangabe zithi 7 zishupheleliswa. Hallelujah. Yathimula ingane yathimula ka-7 akabonga uJesu. Ngoba usethathe into wayibika
kwayo wena uyedwa kwaNcebo. Hallelujah. Wena uNkulunkulu uyazi ukuthi wakhandaphi. Hallelujah. Kadelela ma sithandaze egameni likaJesu. Umntwana wavula amehlo. Hallelujah. 36. Wayesambiza uGehazi wathi, "Mbize lowo mshumelikazi." Wambiza. Esengene kuye wathi, "Thatha indodana yakho." Wayesefika wama ngasezinyaweni zakhe, wakhothama phansi. Wayithatha indodana yakhe, waphuma. Kuze kwafakaza noDavide wathungume Lusi siza lo mshulemikazi ukuthi ahlale kuye umntwana amlethe kuye. Hallelujah. Ngoba kuye ukhona konke, ukhona ukuphila, ukhona ngisho lokuphila phakathi. Hallelujah. Esehambile konke, esezame induku, wakhrosa induku, wajongisa emlilweni, wenza konke, kodwa kwangenzeka lutho. Ukhona umelusi, ukhona owakwakha, ukhona owakufaka esibelethweni, ukhona owazi ikusasa lakho,